uphile, uphushe, uphumelele igama kupastor uNichalile Mofika. Okubalulekile lokho. Inamba-ke uma uyimember yale channel uyayisebenzisa kusongo 96.5 makuphela usuke ungifonela ungu-WhatsApp futhi awasenza ama-SMS. Uzofona-ke kusongo umsombuluko ukugcina ngoLwesihlanu ngoba ngomgqibelo nginokuba busy kakhulu kanti ngamasonto ngisesontweni ngazakwethu. Sibheka la sihle nemabaso uluchaza ukuthini uphupha kulele nomuntu wesifazane endlini yempepho. Akabe ngeleli-ke futhi akaceli kodwa akunankinga senze kanje. Uma uphupha kulele nomuntu wesifazane endlini yempepho noma ulele nomuntu wesilisa endlini la kushisa khona impepho esigodlweni ngamanye amazwi ungabe sesigodlweni noma sendumbeni noma emsamo endlini yomsamo sikwenze kanje. So number 1 uma uphupha wenza ucansi sikhathi njengoPaulube uma ulenzele endlini yempepho lokho kungasho ukuthi ke kungenzeka bukhona obudedengu obenzayo njengamanje obungcolisa umsamo wakho. Sefuna ubheke ukuthi njengamanje inkambo yakhe isima kanjani ngoba ngenzeka lokho kwenzayo njengamanje ngcolisa umsamo yabo. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha wenza ucansi ngawuPaulube kakhulu uma ulenzela endlini yempepho ngoba lokho kungabe khoma ukuthi kungenzeka abathakathi bazama ukungcolisa umsamo wakho ngokuthi bakulalise lo moya wesilwane noma lento eyisilwane noma lento eyisibhoko yabona. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha wenza ucansi kube uphawu olubi uma ulenzele endlini yempepho. Lokhu ngabe kukhomba ukuthi kungenzeka kukhona isidalwa esisondela kuwe kodwa esingahlambulukile okufanele ukuthi singabe siyahlanjululwa noma siyagezwa yabona. Sibheka la udaba lokwenza ucansi endlini ewumsamo wakho endlini yempepho endlini yesigodlo sakho. Sibonga kakhulu. Ngokubamba umusa ngokubamba ibusiso. Siweni phansi lematulu, kuleka kuyo Jesu.